Hey, umona into eluhlungu bangcwele. Ukuba abantu abanawo umona ngabe bese inkosini unyazi bathi inkosi sizovuma ukuthi ngempela ufele ezulwini. Amen. Njengoba silapha sizobabaza bangcwele. Hey, isizulu sithi ithi ngabankulu ingaseleki. Into engengalela noma engangale ngathiwa umuntu ekaThixo ayibonga inkosi. Ake sibabaze nayi ingoma. Hundred and 86 ngiyaqolisa 186 inye ivesi akubajaza ngenye imini kwake kwaba khona unkosikazi esweni lakithi. Ngiyaxolisa ngoba faka iphika angisho kuwe sona. Ayesiphika kanti ungqongqoshe. Zafika izinsuku zokuba kuhanjwe emhlabeni. Ayiwangahambi.
mebuye kuvuke kuthiwa khuluma mama wethi oh sorry wagcina sevuma wathi ngangibiza onke amakhosikazi uma sifikile inkosikazi ngifike ngiyibuze ngithi umyeni wakho usakuthanda ukuthanda ngempela ithi inkosikazi yasangiswa hawu yini inkinga engasakuzwa ithi ngifuna kuzwe uyezwa-ke ithi nansi into inikele inkosikazi ifike inkosikazi ingumbu ebuhleni oh indoda siba yila batheka ibhola inkosikazi saze zafika iy'nsuku zokuba kuhambe emhlabeni ukhona umthetho lapho uyayazi le ndaba kwakungawuhambeki kwathiwa vuma inkosikazi akuvumeka ngasi lutho hayi kwathiwa pho yini ungahambi yathi siyivuma le nkosikazi yathi ngangiwanikeza amakhosikazi onke lawo abayeni babo asebebashalazele ngifike ngiyinike ngithi hamba ufike umlaye ngoba engasakuzwa hey uma kukhona abakuleyo section phezulu mina sivuma le nkosikazi ikwazi kwasala amathambo ingahambi emhlabeni bafike bebuze imali ezaku ifike ithi hayi kuthiwa ngizokuhamba sekusela abangaka engabanika intando bonke abaphatha intando soni hey bancela nomuntu ngomuntu uzovuma yesena siseko othandweni bancela ayibongozi ngenye imini esweni lakithi kwake kwahamba ingane ezimbili emhlabeni lezi ingane zayidlamasi phakathi kwekhaza hamba zabambili kwase kuthunywa enye insizwa
yakwaJobe kwathiwa iyofika enkosini yamaNazaretha. Kwakuyisikhathi senkosi la yasuka ezweni lakithi yahamba yaze yawufika eMkhayidini. Uma isifika enkosini yamaNazaretha yafike yabuza inkosi yamaNazaretha yathi lezo ngane njengoba uthi idlamasi ngabe zisaphila na? Wathi inkosi ngishiye seyihambile emhlabeni. Ithi inkosi yamaNazaretha ubani omdala kuleli lizwe lakwaMbonambi? Kwatholakala indoda, le ndoda kungiyabacela. Ithi inkosi yamaNazaretha kule ndoda ngisize ungifunele isigubhu soswela. Iyabuza inkosi yamaNazaretha kulo othunyiwe ithe ekhaya kukude kangakanani? Ithi lo othunyiwe Nkosi kukude kungangoba usuka lapha uya ebuhleni uyofika kusasa. Ithi inkosi yamaNazaretha cele uzongena lapha phakathi ethempeleni, lesi sigubhu osiphethe uzosibophela la emthini phakathi la ethempeleni. Ngempela ucele wakwenza lokho wasibophela phakathi. Ithi inkosi yamaNazaretha uzosibhekisa ngasemoyeni. Uyabona uma ubhekisa noma ibhodlela ngasemoyeni ikhala lithi ithi masikhala sithi useyafa. Ngempela le ndoda yenza njengoba inkosi ishilo, yasibhekisa ngasemoyeni isigubhu yasibhala. Yathi inkosi yamaNazaretha kule ndoda hamba wena ngoba kukhona umuntu engifunayo kulezo ngane. Uma noma ufika sebengcwatshiwe ufika ubuze ukuthi ubani ubekwe na. Yahamba le ndoda yaze yafika ngakusasa ekhaya. Yafika osebekiwe omunye kodwa lona omunye kwayengakabekwa. Yafike yabuza yathi inkosi ithe ngibuze ukuthi ubani ubekwe. Kwathiwa akakaphumi endlini kodwa kusalungisa indlu yakhe nansi. Uthi othunyiwe ithe inkosi lo muntu iyamfuna. Ithe inkosi kucele yathi ngesikhathi sika-9 uyovula lapha ngoba khona ingane engiyifuna kulezo ngane. Ngempela kwashawunayini wavula lesi gubhu kwaba ukuvuka kwaleya ngane ehambile emhlabeni le ezweni lakithi. Ayibonge Nkosi. Ungakholwa manje ukuthi leyo ngane eyavuka uye lokhuluma. Sifanele ushebe sithini sithuba. Sisothandweni bancane. Ayibonge. Lolu thando
Singena ngothando konela ayibongo. Amen. Hey. Uke kwathunya indoda kanti icala kaliphelile. Inkosi yamaNazarethe njengoba yayikwangwana kwathunya indoda isuka eSwazini kuthiwa ihamba ifuna umuzi wakithi. Yawufuna le ndoda lo muzi yaze yawuthola. Ithi le ndoda ngithunyiwe kuthiwa ngizobuza lapha ekhaya ukuthi wena ubani wena. Ubuza nje ukuthi ngubani lithi. Kanti ngiyaya ekhaya ngasizi ukuthi ngubani. Ubani wena. Uthi lo ngoba ngimazi futhi kakhona lo muntu. Uthanda ukubuza ukuthi ubani wena. Ngitshele le ndoda ngubani. Kuthiwa ngibuze ukuthi wabuya nini. Ngabuya ngathi yephi. Ngibuye nje ngathi yephi. Ithi le ndoda kuthiwa ngibuze ukuthi wabuya nini wena. Pho uma usubuyile abakhulumanga ngani abazali bakho ukuthi ubuye wavuka emhlabeni. Leyo ikhuluma ubaba kasekho nomama kasekho nabafowethu kasekho ngiyedwa. Abasho ngani ukuthi wabuye wavuka wena na. Ngakho kufanele bahlawule. Ngoba uma uhamba wena emhlabeni uzobangwa wena. Kuthiwa khona isigubhu esangena umoya wakho ngakho ke wena uyena walayika. Hey, sicelo sinzini bana. Isikhathi sami sincane kufuneka ngime. Umsebenzi kaSheleni. Ngoseptemba ingene esibhedlela inyanga ezintathu. Ibhale ukuchama ngakho. Angisakwazi ukuchama. Hey, kubuhlungu uma ungakwazi ukuchama. Bangizama ngaqala ngathi ngiyaqinisela hayi kwathi la ngezithathu bangifaka esibhedlela. Ngathi nasengiseMaritzburg. Igcine eMaritzburg sengesesizwana nodokotela. Uthi udokotela ngenye imini emkhulu. Sebengifake ipayipi lapha nalo livaleke. Uthi mkhulu manje sibona ukuthi wena asikusike leli payipi ngathi mina wayana mkhulu vuma senisike ngathi hayi ngizokweka la kwibhedlela. Hayi vuma mkhulu usumdala ngathi hayi ngiyahamba manje. Uma ngisika ngizosebenza ngani hayi. Hey, bangale. Ayihlekisi. Kodwa yona ikhulu. Kwathi udokotela wathi mkhulu manje sinenkinga epayipini lokuchitha amanzi khona into kade phakathi inyama ivale ukuthi amanzi angayi le aphindele emini. Manje lento asiyiboni manje. Kwafika nangu umfundisi umbethe nangu
wafike nenhlanisuthi enye abashumayeli bafike bathandaza befike njalo kubuza unesi kanti kathina umuntu uyini lokhu ehlala ingungo ngabantu. Uthi lo dokotela sisayiboni lento noma sisiyabheka lapha ku-screen asiyiboni lento kade ivimba amanzi. Ngakho awuhambe uyobuya ngoSeptember nathi uyobuya ngoFebruary mhla ka-6 angisayi mhla ka-6 angisafuni sengichama njengabantu bonke angisafuni. Amen. Amen. Ube ngaphuma nje bathi hayi sengifake iBhayibheli uthi hayi konke ngizosebenza kanjani. Umuntu kwazi yena insimini yakhe uyohlakula kanjani. Ngithi nayayitshela le ndoda ithi kufuneka umhlawulele ubaba wakhe azange akhuluma ukuthi ubuye wavuka emhlabeni. Igcina ngimhlawulela ayibongo. Amen. Umuntu ngomuntu unecala lomndeni. Iminyaka angisho baba kukhona into engenele intsha yaleli bandla. Iningi lalo unkoti seluyaphuza. Seluyaphuza unkoti kuleli bandla. Sesandida phindele kukho ngoba ushenga ukuthi sathi indinde wasimisa sabashiya bephuza asho ukuthi akubuyele ukuphuza kwephuza kuyabheka hawu kuleli bandla lonyaka hawu yadlalishona kenye imini sibuya entabeni yomhlangano kuthiwa hayi nayikhokhe iyaphula ikhokhe iphule base beyinikeza omunye umcoco walapha kimi bathi awuthinte
ekulazini wathi wabheka phezulu wathi hey kwenzoyinza njengobhiya. Umfundi hawu sinomfundisi madoda uceza wakathula engathi kayizwa le ndoda iseduze kwakhe. Kwakuzwa kancane kwathiwa awuphinde wathi hayi wenzoyinza hawu njengobhiya. Wathi uyawazi ni baba? Wathi hayi ngisho ukuthi uyenzoyinza hawu. Isikhathi lapha emphakemeni inkosi yamaNazaretha uNyazi kwabizwa bonke abantu abancane kuthi ungatsha kuchaze wonke umuzi amakati ukhale kwakumuzi yabiza kwathiwa ashawe onke amakati la ekhaya. Ashawe amakati ithi inkosi yamaNazaretha akusiwona amakati leyo yimoya yentombi engakithi izisu lapha ekhaya. Emhlabeni imimoya inkosi sibuyile lemimoya yeza lapha ekhaya ifuna nalapha ekhaya kube khona intombi eyizisu. ayizizwe ekhaya ilapha yaqala khona yakhe eyosinda lapha intombi eyosola kodwa engasola lo muntu ingene. Awunayo inkinga? Uphelele? Hayi. Ashawa amakati. Sakhisima nawo wonke umuzi. Kanti sinenkinga bami. Funeka sibuye siwanikelele. Nkosi ngiyamvuma isono. Ehlathini ngakithi ngangibeke incema ngifuna ikhumba zenyamazana ngithi ngenza imvunulo ezinye ngifice sezabola inyamazana ehlathini kodwa ngenye imini ithi inkosi yamaNazaretha esibonakalise wena lamathanda yezinyamazana ayofuna kuwe ngumhla zithi zabulawa uwe. Hey, elithiwe zingwe libu lapha. Enye ngithatha kuseduze njengalezi yamonto phakathi ehlathini ingithatha. Sithi ngasinda kanjani. Isiqabula ucingisa na. Isuki kube khona umuntu athi yanele idiyo wona lapho ikhona isuki yele. Hey, ngathi leli bheshu lobhinywa yini ngisimangcenga kanjani ngenguni Andiwe inkosi yamaNazaretha ibhinya lona nami ngijajabe nami khona isikhathi lapha ekhaya insizwa zithi ziyasina kanti seyidlule kwenye indawo zishaya imvosho. Akudlulanga mvoshweni? Sorry. Hey. Hayi bangcwele uNkulunkulu inkosi yezwe nomhlaba. Lo Mshumayeli lo kade efunda la kwaba khona insizwe eyasuka eNtabazwe ihamba ngeenyawo yaze yofika ethempeleni kubo kwalo Mshumayeli lapho yahambela khona emhlabeni yahambela ehlathini. Ubaba mkhulu ehamba ebheke enyakatho uthiwa wayefuna le insizwa ukuthi yahambela kuliphi ilizwe igama lawo kwakumfazi eyabona ezulwini livulekile kwethu umuntu ezulwini kunyakaza umhlaba kwathiwa uShembe
wafika ubaba omkhulu wayibuza lensizwa ukuthi iyasho nabe akakho yena owayibona na. Wahamba wabheka enyakatho waze wawufika eNgwavuma wabuya kuthiwa wamemeza yena ethi ngapha umoya wakhe usho phakathi ehlathini. Waze wafika emakhangeni akhe wafike wakha umuzi lapha kwase kuba umzikhathi. Ayibonge Nkosi. Kenye imini kwake kwagula intombazana lithi yagula le ntombazana yagula ifa. Ithi Inkosi eManazaretha ilanga ithi zonke izintombi zakwaMpunyoni ngiyayifuna iphilise le ngane. Kwathi zinganena kwempolozi ngathi sohlangana eShushuwe. Sathi isifike isitimela zafika zehleli izintombi zasemthethweni kwatholakala ukuthi indlela aziyazi kwathi indlela zasemthethweni siyayazi indlela zehla zashona phansi zawushona eMunywane zadlula eMunywane zawushona eSidikayo zawudlula eNkosini yakwaGumede kwaMdubu ziphilelele eMziphathe. Yafika umhlangano wokho yathi Inkosi yaManazaretha ngeke isinde lengane ngifuna ukuba isinde umhlangana uyovala kwaNongoma kwayihlakaniphele nosuka lapho ngenyawo iphilelele kwaNongoma. Lazo zofika kwaNongoma ihamba phansi yasinda ayibonge Inkosi. Amen. Yayigane uSimelane ukhona ayibonge Inkosi. Sithi sembe uba Alikho elileka ukuba abantu abaphethe umona ithi Inkosi yaManazaretha yathi inkonzo zizophela zonke emhlabeni Inkosi yaManazaretha kuphela. Yaphinda Inkosi yaManazaretha yathi ngiyadabuka Inkosi engekholwa kuleli bandla ubukhosi bayo kuyophela kuyobekwa umuntu esihlalweni sayo ayiphathe abe yinkosi. Kefela nje wena ngini sumuntu ehamba ephethwe impesha. So shana indamu le. Ungaseyo Inkosi. Qinisa impela. Isikhathi sakho ukuqinisa. Ngenyeni khona lakithi wafika ubaba omkhulu efuna abantu sebephendule wabuza ukuthi yini indawo engabakadisa kuyo abantu baningi umuntu kanti basho uNkulunkulu bamkhomba kwesinye ingozi. Sasena khona isilwane sasesilwini safike sema phezu komfula sema sabuka umfula. Sathi sengifikile zonke zabantu bakababa phumani. Kwathiwa bathi yathi sengifikile zonke zabantu phumani. Saphuma ngayini yalandele yaphuma zathi zabo 7 kwathula yabuye yaphinda Inkosi yaManazaretha yathi wena usaleleni lapha phuma sengifikile. Yakhamukezansi yanyuka ithe ngeke wathi hayi usudlulile abanye bawele lapho wena lapho nawe. Yabuye nayo yawele lapho wele khona Inkosi yaManazaretha yathi yozani umuntu ophatha ikhanda ubona ingwenya ngaphesheya. Yasani umuntu ubuka ingwenya ngaphesheya.
inkosi yaManazaretha ifike wabambe ngapha ingene lapha emanzini athi ma umuntu kuzahlala phansi umuntu abe zokuqhubeka shala phansi aphuma kuye phansi bambe ishonise phansi aphuma lapho fubonise khona ngapha baba faka ngabaqedwe uthese baqedile ubaba omkhulu uthi wabuza wathi ubani wanibeka ngoba mina nobaba sibelanga ngawambe ngihambe ngoma yathi kusukela namhlanje lapho endleli khona ngiyakuqeda nomfula kwasa amanzi eshile onke kuze kube manje ukuthi ngasho napa sasa asazi ushembe uNkulunkulu ayibonke asizameni ke bangeke sikhole asikholweni ngempela singazenzisi baze ngoba uma uzenzisa uzosala ngenye imini senima ngenye imini indoda kodwa ngizokwenza njani yafika inkosi yaManazaretha nesibonakaliso kuyo yayikhona khona kusasa bayeza bazokubulala khona yaphili jamlilo kusasa uphi lo muntu wafika lapha egcekeni abasayiboni igceke kodwa ikhona ekhaya kodwa yena akasabona ngayo khona phakathi endlini shembe maye uthanda uyakufihla nje izinto zingamboni ayibonke abenjengalengane lapha bayaze kade sinabo kwamashu ngenye imini eyayingakholwa unina wakho isebenza ikade ingane yomlungu ngelinye umlungu ayithatha nangu ya ephelele eBishifrandi lapho kuyophukuta khona kuguyele ikhindi phela onobushuzayo bafika lapha umlungu wathi gada lengane wena ikade yahlala intombazane yakade lengane ingane yabona ezinye ingane zigijima zingenelwandle gijima phakathi elwandle finish yahamba so finish kwathi abazali bayo babuye kanti babuye nje bazokwakha iqhinga lokuba kubulawe le ntombazane egada lengane iyobulala kanjani wathi umnyayi asibulale kanje asiyenzele ipassport sizohamba nawo ngendiza ngempela bayenzele ipassport kwafika ilanga yangena endizeni yahamba indiza iphakathi elwandle baqala bayibuza bathi wena ingane yasho naphi wenzebheli sekulikhulu ukuthi yenzeni iphi ingane yathethwa ngamanzi bathi nawe yila kuthi indiza yayiphezulu bayikhipha khona endizeni phezulu kuthiwa yathi maye kwakhuphuke into umbrella njengale khaya umdalo wezulu nomhlaba i-umbrella yakhuphuka yahlangabeza ingane intombazane yehla isaphansi umbrella yakhuphuka yafike yangena phakathi esambrelleni wahamba nawo phezu kwamanzi waze wayikhipha eBishifrandi wathi hamba-ke bangangiboni bahamba
baze babuye bese manje bebuye kwathi intombazane elahamba na bathi hawu le yafike bona amadoda yahamba akuze amadodeni awusola kushobile icala seliseVirginia lalikho kwahange washona ngale kwafika kwathatha intombazane kwathiwa yihle yahamba namadoda nale wabuka le ntombazana wathula amazi noma isakholwa yagcina isithi naye iyazama ukuthi iyakholwa umsebenzi wenkosi mningi bancane asibe uThixo ayibonge inkosi amen Jesu bindi go baningi amazwi angibuyisele esihlalweni sasezulwini inkosi kusisebenziseni amen